2026 video yami ngiyakuthuma. Nyaka omusha siyawuqala. Unyaka usuku lokuqala lonyaka. Video yami ngiyakuthuma njengamanje. Ngithi hamba ngibusisela bonke labantu abaphile nami 2025. Abangawuthola umsebenzi bewuthole, abagulayo bephila, abaseyibhedlela belulame, abehlelwe ngamafa amnyama emndenini. Namhlanje ngiyakuthuma video yami. Hamba baduduza. Njengamanje ngeke kuhlale kunje. Video yami ngiyakuthuma kulonyaka. Ngenze ngingangeni eindabeni zabantu, ngenze ngingakunaki ungamdingi. Ngenze ngiphilisa abantu. Ngenze konke okuliphupho kumina ukubona kuphila abantu. Video yami ngiyakuthuma. Lo nyaka unyaka wokuthi ngiqoka amasosha, ngibele isosha. Njengamanje ngiyakuthuma video yami. Izingane ze-applyile ezikolweni. Abanye bayoqala ukufunda. Abanye bayokwenza umatric, abanye baphumile kumatric. Hamba uvusa lo mqondo walwamntwana, ungapheleli emathaveni, ungapheleli etradini, ungapheleli ekuphuzeni utshwala. Video yami ngiyakuthuma njengamanje. 2026 ongisukelayo ngingayingena indaba yakhe, kodwa uyophendulwa ile mfihlakalo ngempethe. Olwa nami ngingalwi naye. Amandla nginawo kodwa amandla kaNkulunkulu. Video yami ngiyakuthuma. Ku-2026 iba nabo bonke abaseduze lesandla sami la ngizosibeka khona akuvundi. Ngithi njengamanje video yami ka-2026 besila ekhaya bekungabantwana, bekunabo bonke abantu bezojabula, bekunabantu bazofisa ukuhlukanisa unyaka la emagcekeni kwenyanga yeshumi. Ngithi labo bantu abanyathelela lesuku babusise bonke bethola imisebenzi abangasebenzi, eselifile ikusasa labo nephupho labo, benze bethola imisebenzi manje. Akade belilahla ithemba, benze ithemba libuye. Video yami ngiyakuthuma njengamanje. Kule nkonzo yasemanzini lapho ngiyobhabhadisa khona abantu, lapho khona ngithi ngiprofetha ukuphila, ngiyovika izikhali zika 2026. Kulo mfula, kulamanzi esiyakuwona. Hamba uyothumela ingelo senamandla ayisuke sibhakabhakeni semfihlakalo, ihambe yongena phakathi, iyolindela izobanikeza imisebenzi, banikeze wonke. Video yami ngiyakuthuma. Ungalalela abanye abantu emhlabeni ungidlula ukuthi ngilalele izwi lemfihlakalo. Ngenze ngikhuthalele impilo zabantu, ngenze ngikhuthalele ukuphilisa abantu, ngenze nginako ngokwami. Ngingasitholi sengiyokhuluma kuma live, ngingasitholi sengiyokhuluma kuma panel. Angisakudingi kulonyaka. Unyaka ukuthi ngiphile inyanga yeshumi. Ngelo semfihlakalo ngibonga amandla, ngibonga ugcobo, ngibonga ukuba nami. Ngithi wena obuke le video, uNkulunkulu ekubusise, uNkulunkulu ekukhanyisele, uNkulunkulu abe nawe, uNkulunkulu ekuprofethe kunikeza umsebenzi, Nkosi ibusise.